We talk football SA, inform, entertain, educate, promote. This video is proudly brought to you by Fesile Security Services. Mfowethu igama ubani? Ubhena ubafu ubhena 10. Nayi Pirates ishaya isikhukhuni 2-0 uthini? Kuthi omdala ngiyakutshela mina ngithi mina. Yeah. Awusi thina abantu betribune. Yes. Labo sobashaya 3. And manje Tribune vele. Yeah. Vele 3. Yeah. Ngoba wethu ama-tribune vele. Uvumelana naye? Ngivumelana kakhulu futhi angiboni usekora 3 ngathi sokushana noma yi4. Phela banika nje uphela sini game time man. Bafika first half man. Indaba ukuthi 15 minutes man is not enough man. Abamnike more. Ukuthi radio man idlale kahle. Mamela. Ngijabulile ngayo yonke into abayenzile bafuthi inhliziyo ivulekile. But I'm not the fresh yam nganami. Ubani man of the match? For me. Yeah. Ngicela ukuyinika lokho. Ubani man of the match yakho? Siyama. Quality. Defender of the season. Defender of the quality. Siyama mina ibambile kodwa mina umuntu odlala namhlanje ungathi ngibona ngathi ibambile. Yeah. Fun. Yabona u-radio fan. Yeah. Ubani? Radio fan. Uyibambile indawo kaMbuthu. uMbuthu mana kwamele ukuthi game time sokuthi manje lo mfana bamphelele inhliziyo man. Mara kwamele bamnike nje leyo game time naye. Bamphelele inhliziyo lo mfana nomnandi kodwa manje radio fan. Asibonga mkhosi. Ngiyabonga.